Isiko. Hayi mama iy'nkinga ziningi. Ziyangilandela ngisho sengicashile. But ke ngeke uze u-understand. Liphisa yini engeke ngiyi-understand? Usubona kule nto yakho okuthanda ukulwa? Yazi Liphisa sizoxabana. Cha mama, yabo ngoba ngithi izinkinga ziningi, ziningi ngempela. Musa ukuyenza lento oyenzayo. Ngeke ngikutshele phela yonke into. Liphisa umuntu wami, akumele ngitshele abantu ngawe. So wena if ungangitsheli ngizotshela ubani? Hayi khululeka mama, ungayi-worry-shi ngami. Mina ngiyintaliyane. Le mpi ngizokwazi ukuyilwa ngedwa ngize nginqobe, ngaphandle kosizo lwakho. Yazi Liphisa lento oyenzayo angiyithandi ngoba I feel like you are excluding me. Liphisa ngizokubuza, yini umalume wakho uyakushaya? Cha mama, le nto ayikho ngabantu bomndeni, ingabantu bangaphandle abangafuni ukuthi ngithandane nawe. Liphisa kunabantu abangafuni ukuthi uthandane nami. Oba labo and futhi bahlanganaphi? Liphisa sizokukhethela abantu ukuthi sithandane nobani. Kunjalo mama, asizukutshela abantu ukuthi sithandane nobani kanjani. Mina ngithandana nawe and futhi ngizokulwela. Liphisa ngiyakutshela ukuthi uyafuna ukungilwela kodwa ungalweti asilo soba uthule ngoba siyathandana. Ezinye izinto mama zidinga ukuthi umuntu wesifazane ahlale endlini apheke. Mina ngihambe ngiyolwa le mpi ngiyinqobe, ngibuye sengiyinqobile. Wena nje ungasikhathazi ngale nto. Libhizi, yazi angiyithandi lento oyenzayo futhi awusuke emathangeni ngoba kutshela sizoxabana. Hawu, Libhizi awungitshele, ukhona umuntu okhuluma naye ngaphandle kwami? Cha Zanda, akekho omunye umuntu engikhuluma naye ngaphandle kwakho. Mina ngithandana nawe, so yini engangenza ukuthi ngikhulume nomunye umuntu wena ukhona? Okay, asimise kancane le topic sobuye siyikhulume. Yazi ngithe ngilapha endlini ngibheka uZiyanda akekho and ney'ngubo zakhe azikho. Ungabuyephi? Hawu, yazi bese ngikhohlwe ukukutshela. UZiyanda usathe kuyoshaya umoya khona la sawuvakasha khona. Uzokuthi ungamboni nje noma u-2 weeks noma isonto elilodwa. Hhayi okay ngiyakuzwa. Dlibhiza ungitshele, uyenzelani lento oyenzayo kumina? Hawu, into engiyenzayo, ukhuluma ngani manje? Ngoba wangazi lento oyishoyo i-serious. Very serious Dlibhiza, ngikubuza ukuthi wena uyenzelani lento oyenzayo kumina? Wena uyibona engathi wrong? Ingabandi usephaphile watshela Azande. Azande sithando sami, bengithi ngizokutshela, kodwa bengafuni ukuthi uthole ngale ndlela. Busathi uzongitshela Dlibhiza, Dlibhiza yini lo ngifihlela yona? Sineyimfihlo yini Dlibhiza? Yabona manje mje usuyile into engiyifunayo-ke manje. Yabona manje uyangena usho unike manje. Ubona izenziso yini lobala lo? Hey we bafo, hey nami ngisuke ngayincoma we baba. Hey ngithuke ngalo yabo loya luyabhabha loya kade ngudedela izolo. Hayi bantu wami ngimshaya ngazi hey. Bekuthi akasuze. Ngiyayibona indaba yempama mje. Uthi ingane yakho ngishayile. Ngashaya iquba lomhlaba. Ngashaya iquba lomhlaba mfana wami. Ngathi ngishaya umfana ngambona ukuthi ah uyawumfana uyawumfana. Ngabona ukuthi wenta lento lento le. Hayi we bafo, hey ngincomela mina bafo. Sengimchumisa ngempama. Uyabo? Mina bengifuna ukwenza isibonelo ukuthi nje abantu babone ukuthi hey ngiyashaya mina. Hayi we bafo, hey ngiyayithela impama. Yebo wena impama uyithela uyayidabula. Yabona manje ngifuna bekubone mje ukuthi ushintshe kakhulu njengoba athi usuthi ey ushintsha ngibona ukuthi ushintshe. Bekuthi akayinwaye sokwempukana ngazi we baba. Wewe wenogwaja. Hey uzwile nale ntombi yakhe ebisivele yavele yakhala nje. Itetema. Ivele ibihlike nje. Ivele yangimosha. Hayi ngivele ngazizwa ngoNkulunkulu. Yabona logwaja bawuze besivumeke manje yabo. Bawusivume mfana ukuthi somlilo siyashisa. Nje. Umlilo amakhwapheni sekukhanya yathi yini yona leyo itetema leyo nto leyo. Incenga udosha yavele yatetema. Idakwa, idakwa ngingazazi utetemyane. Isangene. Yabona manje gwajo sengifuna wonke umuntu lana azi ukuthi asabulutho yonke into eqhamuka nje. Sishaya. Iqhamuka nje. Sishaya. Iqhamuka nje. Sishaya. Even ngihlangana namabhoha sofike siwagoqoze. Waphendula inkabi yakho. Waphose phezulu kuhle webhuwani ngengizi ngeblayi. Nje. Ngeblayi. Ah, umuntu omngaka. Hayi ngeke, mhlawumbe leli zaze ngifakile. Hayi bo ngeke. Umkhulu, hayi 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 ngeke hayi. Bafo. Yewena Brock Lesnar, waqhamuka uzosibuka nje. Wafutheka la. Uba wena Inonile futhi. Uba lo Isiqaqaqaqa uyayibamba nawe. Isitutubhe. Ya abafana. Ngihambe ngifuna abafana kuthiwa unogwaja. Ngabe nina lapho? Ha! Ufuna unogwaja? Ungamfuna unogwaja? Uba wena. Uba nokoba. Ithini unogwaja wenkabi yami? He he. Onogwaja thina kuphela le ndaweni. Futhi ungalokhu uhamba usituma. Uba wena siqaqaqaqa umboni. Ngathi unengensile ebusweni lo. Layilanda abafana. Angizile uzodlala la. Ngizwile futhi wangishaya udlibhisa. Benikwenzelani lokho? Ha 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 ha. Ngisho ekhuluma lo muntu ivoice iphuma nje. Umyeni. Hayi bafo ungathuswa ile nto le inamandla nje fu mahhala nje. Ya wenza ufuna ngithi ngishayele udle ibhesi. Ngiyakubona wena. Usho ngokuyigqaja. Layelani la naye bafana. Yabo ngoba udla ibhizi la entuzuma. Ugadwe yimina. And futhi into engifuna kunina ukuthi nihambe niyoxolisa kuyena. We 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 we. Uboneke lo Ngingaze nginishaye. Sanibona. Ninjani aze nathandana kamnandi. Kodwa kunesipasi kumele ngisifake ubudlelwane benu. Hey hey, waza nesicefe mfana. Azandi, into ekade kufikela yona ukuthi lo nabangani bakhe ibona abangenze nje. Hhayi okay-ke mlisa, ngiyabona ukuthi sigibhelana iy'mfihlo. Nganjani uma ngiphe yami ngitshela u-Azanda. Dosh, awungitshela, nenzani senishaya udlibhiza kanje? Angithatha udlibhiza umuntu wami. Hhayi relax-ke ntombazane. Ashawanga-ke yimina. Shawa abantu baseceleni. Wayibona nje labo bantu abaseceleni. Dosh, ushaya kanjani udlibhiza ukhona? Awumvelanga ngani? Noma vele awusangithandi? Hhayi khululeka ntombazane. Le nto ayimayelana ukuthi angisakuthandi. Umuntu angasakuthandi nangu la eceleni kwakho. Imaka Azande, kanti uqonde ukuthini uma uthi akasakuthandi? Kanti bese nenzani noDosha? Cha, bengingasho ngaleyo ndlela ocabanga ngayo Dlibhiza. Bengisho ukuthi ayisayithandi into esondelene nami. Imani-ke wu. Khona imfihlo engingayazi mina uDosha ayaziyo Dlibhiza. Hhayi khululeka mlisa noma ungangibuka kabi. Ngizomtshela u-Azane. U-Azane lo othandana noLikhona. Dlibhiza, ungabheki le ngikhuluma nawe. Dlibhiza ngiqali lento ukuyizwa ngodosho. Sengizwe kaningi ngeke ukuthi iyamanga Dlibhiza lento. Azange ngikutshele ingasicela singalelela abanye abantu abangaphandle. Sinozami siye saxabanela yona lento le. Ngimtshela ukuthi ngithandana noLikhona. Yazi nami angawuthi ngivumelana ukuthi abantu bengene phakathi kwethu. Dosh, uDlibhiza akathandani noLikhona. And futhi bengacanga ukuthi ungitshele ngoba akubuzanga. Nazo-ke mama, uhlakaniphile nje. Hayi khululeka Azanda nginobufakazi. Bengazi ukuthi le nsizwa izophika. Nasi isithombe bekideti bedla kamnandi. Uyinja wena Dosha. Hlezi ufuna ukungimoshela impilo yami. Futhi ngizokubamba. Azande. Ish, kuzomele ngihambe ngoqwashisa uLukhona ngale nto. Ayi khohlwa khohlwa angeke sixolise khohlwa khohlwa angeke sixolise khohlwa khohlwa angeke sixolise. Hayi awusiboni insizwa, awusiboni. Ushaya unogwaja kanje? Hayi hayi wena. Hayi bona mina. Kahle, kahle, kahle komsizo. Hayibo, mtshele, mtshele. Uzalayo, uzalayo. Lalelani nani bafana. Engifuna unitshela kona ukuthi ningaphinde nithinte uDlibheza ngoba iyodibana mina nani. And futhi ngifuna nihambe niyoxolisa kuDlibheza. Uma ningakwenzi lokho Ngizayibona. Yebo yebo. Soxolisa soxolisa kudlibhiza. Sikuthembisa ngesiphinde simshaye futhi. Ha, kanti ubube gorilla kanti. Fanele ushaye kanje, uyimfene. Ukhona okhulumayo? Hayi hayi, akekho bafo, akekho. Hello Lukhona. Hello sithanda sami unjani? Ngento ebalulekile ngifuna ukutshela yona. Indaba watatazela nje. Azani siyazi ukuthi Azani siyazi ukuthi nawe siyathandana. likhona. Tosha, ungithelelani ngamanzi? Ukosipha. Mama, nakukatafu, nakukatafu. Ah, nangumadele yabo. Hayibo, uyena ngempela. Hhayi angibona umngani wakho nebuza baba Dlamini ungibiza ngamadolo ehab. Hawu, yini ukhalelani ngikubiza ngento eyiyona? Nje ngathi usuyagagamela-ke manje angifuni into oyenzayo ungabizi inkosi phambi ngomadolo ehab iyamnyamnyam le ipleket yami le akusiwona amadolo ehab lawa mje. Eish, wavele waphenduka uMr Bean bafo, wavele waserious-ke nje mfowethu. Ngiyaxolisa mfowethu yazi. Nkosi, ngiyaxolisa nakwena. Ngixolise. Hayi phela ungakhulumi usondele kumina ngiyezwa nje senginuka irasi. Okay ngiyaxolela. Hey hamba mama mama mama. Hayi ngeke Gaddafi. Angithi uyezwa ukuthi intombi yakho ithini? Mase uthi angingayicobile wena. Yazini, hamba unawo usilayisi wakho bafo. Yabona mje mfana wami ukuba ugosipha ayikho la ngabe sekugoqoze sine fast fast ngabe sekubambe ngenjubu. Ha, enkulu madoda. Sinkwa saka boxer man. Angithi uyabonayo Gaddafi. Unqabile ngibiza intombi yakho ngomadole apha. Kumanje unaka intombi yami manje. Hayibo, intombi yakho kusukela nini mina ngiyintombi yakho manje? Njengoba ungahlaphahlaphu njena nje mina ngaba intombi yakho. Baby yini kwenze njani na? Ooh, baby. Wasushintsha kangaka. Ooh, baby. Mina now I used to flow like a river to the sea. Selokhu hamba nale rama yakho. Mina nawe sisahloniphani. Ooh, baby. Baby yini wenze njani na? And then, guys, ibizwa ngani-ke le nto ngiqeda kuyenza njengamanje? Ibizwa nge-performance. Indaba siphefumula ngani kahle? Asichazanga? Niphefome kahle yazi. Inkinga-ke ngesikhathi esiwrong. Anginaso isikhathi sale nto le mina. Kokudlula. Eish. Okay, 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 okay. Asikho isidingo sokwenza yonke le drama guys. Ngizoma-ke, ngizonilalela. Xa nikhuluma nisheshe bandla. Ngathi ngiqala ngikhumula izibuko. Yazi Mizeni, sengikhathele ngilo ngikulandelela mfethu ngilo ngihubha yabo. Yazi, kudala ngifuna ukukhuluma nawe mfethu. Like unqaba nawe. Sorry bandla ngiyaxolisa ukungena emlonyeni. Bengicela sihambe bandla sokhuluma kwenye indawo la sohlala khona njengama-couple. Thank you. Kwangazi sekukuningi kakhulu-ke manje. Ngicela ama-date, ngicela ngime ngeke ngikwazi-ke manje ngeke ngisakwazi. Sengingaphezu kwamandla ami. Serkeri mama, prepare for your freedom. Okay, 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 awukahle ngomsindo. For as long as mina ngizohamba nawe noGaddafi ngoba ngeke ngihambe nalo mina. Sambeni. Yazi namanje Dosha kunzima ukukholwa noma ukucabanga ukuthi udla ibhizinisi ngisesimeni esinje shuthi kuyacaca ukuthi akasangithandi. Yona inzima lento ukhuluma lento yadlibini ngoba ngakhuza wangalalela. Inkinga wena Dosha ufuna ukuya ngokuthi uyangithanda kanti mina ngifuna ukukhetha umuntu othandwa yimina. Awusho-ke sithi sekwenzeke kanje usazoqhubeka umthanda udlibhisi. Yazi Dosha ngeke uze understand. Sometimes inhliziyo kuhamba hamba ibuyidele. Ingabisamfuna lo muntu oyihlukumezile. Ukuphendula umbuzo wakho kodosha, udlibhiza angazi ngizokwenze njani ngaye. Angazi noma ngisamthanda noma ngisamthandi angazi. Inkinga azange lo mfana udlala ngayo bona ukuthi uweak. Ingakho uzomele uthathe isinqumo. Ya vele ngithatha isinqumo and ukusithatha kwami isinqumo ngiyenza sure ukuthi boba uthi bayalimala ngibazisele ubuhlungu abangizwise bona. Azani, sengikuzwisile ubuhlungu. Indaba ungabuyeli kumina ngoba ngizokuphatha kabi. Dosha, ngicela ungalokhu ubuyele emuva. Ngicela ungalokhu ubuyele kwi-past. Ngoba nawe uyasuba uthi ngeke sibe kwi-same page. Yini ozokwenza lokho Azani? Yini ozokwenza lokho Azani? Ngoba usangithanda. Cha Dosha, hhayi ukuthi angisakuthandi. Phela ukuthi indlela engicabanga ngayo manje ayifani neyakuqala. Iminyaka isidlulile, nami futhi sengikhulile. So nje angikuboni lokho kuwumqondo omuhle. Azani, ukuthanda nami kuyohlezi kumqondo omuhle ngoba mina ngiyohlezi ngicabangela futhi ngiyohlezi ngikuphantela. Dosh, le nto ayikho mayelana nokuthi wena uzongiphantela kanjani. Imayelana nemizwa yami and mina ngisenayo imizwa yakho. So ungalokhu ungiphoqelela. Eyi ngiya-understand ukuthi usadinga uthando laloya mfana kodwa khululeka ngilokhu ngimncenga kancane kancane. Lalela, noma kuthiwa mina noDlipika siyahlukana, mina naye ngeke kuphinde kube khona into esihlanganisayo. Vele vele nje kwasekuqaleni kwaku-wrong ukuthi mina naye kube khona into esihlanganisayo. Uzama ngayo yonke indlela ukuthi ungishobeze Azana. Indaba iyakujabulisa lento oyenzayo. Dosha, le nto asiyishiyi kanje. Ungabe ngathi ngifuna ukukuphoxa noma ngifuna ukumoshela usuku lakho. Mina nawe singaba abangani. Azana ungalokhu ungifihlela ukuthi sibe abangani. Mina ngifuna ube umngani wakho. Right ngabangani. Okusho ukuthi kuyacaca ukuthi uma ungafuni ube umngani wami futhi awufuni uku-exist empilweni yami. Wena amukela lokho enginika kona ngoba ngeke nginike okungaphezulu. Hayi yekela Azana ngoba lokhu funa ngikuncenga. Ngoba mina ngiyakuqasa lokho. Hayi khuleka mngani wami, asikho isidingo sokuthi ungincenge ngoba vele ngeke ngishintshe umqondo. Usale kahle, kusamele ngiyogabha udlibhisi. Bekumapati le. No, no. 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 Ngize. No, no. Chabo. Ngize. Chabo. Ish ish ish. Uyaphi lana ngide? Fuke. Ngize. Wosa. Ngci ngakubamba. Ha, wangibamba ungajampisi phela Gaddafi hamba ubheka abanye. Uzothanda nami mase ngidayisa. Mase ungidayisa, angeke ungithole lelo thuba lelo ukuthi ungidayise mina ngoba mina kade ngifuna ukukhuluma nawe. Okay, asenze i-deal. If kuwukuthi siyakhuluma angeke uze ungicele angithi uthi ungibambile. Mzini, yazi kade ungibalekela mfethu. And futhi kade ngifuna ukukhuluma nawe. Yazi ngiyakukhumbula mama. Ey Jay, awukahle. Umhlaba siyadlala la. Ey. Hayi yabona unamanga uzokhuluma nami. Yini manje Jay? Okay, okay, okay. Angithi wena uzibona ukuthi yonke wena ngami. Hawu. Yavele yafa inyoni yami. Awumizeni wenzeni? Ngeke ingafi inyoni mtshele ngathi wena unginisela ngayo bekumele mina ngishaye. Uphathele inyoni. Yazi Mizeni, umsizi wami lona. Uyena umuntu obezongenza ukuthi ngikhulume nawe lona. Yazi Mizeni, ngiyakucela mfethu. Ngicela singcwabe ngezizotha le nyoni. Hayi nje, wakwabona pha abantu bengcwaba inyoni. Ngeke ngikwazi-ke nje ngingcwaba le, angivela ngizongcwaba iy'nyoni mina la. Phindela le nto la oyithathe khona. Kanjani Mizeni? Kanjani ifile? Wakwayibona wena inyoni ihleli esihlahleni ifile? Eh? Okay, wena wakwawubona umngcwabo wenyoni? Ayi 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 nje ngiyacela bantu ukuhamba la. Ngeke ngikwazi ukudlala lo mdlalo mina okungcwaba ney'nyoni. Awungitshele, njengoba usuhamba isikhathi eside kangaka nje wangishiya ngedwa mina, ubuthi ngizohlala noba, uphumaphi? Ngikushiye wedwa? Angikaze ngikushiye wedwa mina Gosiphi. Ngagcina ukushiya nomndeni wakho. Noma usenawo? Gaddafi, umndeni nomuntu othandana naye kuhlanganaphi? Wena yindaba kungahambi uyothandana nomndeni wakho? Hawu Gosiphi iyenzeka into enjalo. Umuntu usekwathandana nomndeni wakhe. Noma ngalokho okusho uqonda ukuthi awusangithandi? Cha Gaddafi, angiqondile lokho. Kodwa ukuhamba kwakho nokungishiya kwakho ngedwa, ngigcine sengenza ukuthi ngithathe iy'nqumo ey'wrong. Iy'nqumo ey'wrong? Yini le oyishoyo sithandwa sami? Noma mhlawumbe ufuna ungitshela ukuthi khona umuntu osungibhanqe naye? Cha Gaddafi, angishongo njalo. Kodwa into ecishe ibe njalo, ukuthi wena ngifuna ukukutshela ngoba uzosuke ungijaje. Amagugu alelizwe ayosala emathuneni. Manje nje userious ngale nto oyenzayo? Like serious serious ungcwaba inyoni? Hayi, hayi cha shuthi mina ngiyoshaya esihogweni ngoba ngikholelwa nje mina kule nto oyenzayo. Inyoni fanele ife idliwe iy'ntuthwane, hhayi ukuthi ingcwatshwe. Ngizeni, kanti yini nenhliziyo embanjeni? Uzothanda noma usufile udliwe izinja? Hhayi-ke, izinja ingenaphi manje? Ngoba mina ngithe idliwe iy'ntuthwane, kuphele ngayo. Ngoba phela nami ngizodliwa iy'ntuthwane, nawe uzodliwa iy'ntuthwane. Iy'ntuthwane zidla yonke into efile. So, ungaphatheki kabi. Hayi hayi Mizeni, umsangano lo ngitshena wona. Imbudane nje yodwa lo ngitshena yona. Mina ngendliwe iy'ntuthwane mina. Thani wena uzodliwa yintuthwane. Manje ugolozela ukuthi uzodliwa yintuthwane? Hayi it's fine. Awusheshise lento oyenza lapho ngithi ngifuna ukuphuma mina manje ngikhathele ukuhlala. Gosipho sengijabule kangaka, sengijabule kangaka Gosipho. Kanti wena uyazi ukuthi udlala ngami kulungile. Ngizohamba la Gosipho, ngizohamba usaqhubeka uhlale nomtsheli. Wakhala umbololo ekhalela izambane. Umphihli, umphihli, umphihli kasawoti. Imini umphihla sawoti. Imini umphihla kasawoti Gosipho. Ufika udabula inhliziyo yami, ufika udabula inhliziyo yami bese ubuza umphihla sawoti. Uzokhokhela sawoti awushayo. Cha Gaddafi, mina ngithusa ukuthi wena ucasukile futhi uyakhala. Wow, so romantic. Uba uromantic gossip, uba uromantic, inyembe zami romantic gossip. Uma ungangitshela ingane sonke lesikhathi uma ungasangithandi, ngokuthi ngikhale mina ngikhalele wena. Cha, akuzange inyembe zakho romantic. Ile nto oyenzayo romantic. Ngathi la manje esekhalela abantu bawo, ngathi uzothi Nkulunkulukazi, I love you. Gossip ufuna ukuthini kumina? Ufuna ukuthini? Ufuna ukuthi mina ngikukhalela kamnandi. Futhi inyembe zami ziyakujabulisa wena gossip. Usehambe uyangikhampatha gossip, ungiduduze, ungitshele ukuthi izinto zizolunga. But wena uphinde uyahleka nje kuphela. Wena usuyakhala manje awukakazi nokuthi yini le wrong engiyenzile. Yini kanti le wrong oyenzile? Yini kanti le wrong oyenzile gossip? Angithi mina ngikhaliswa yikona ukuthi khona into wrong oyenzile wena kodwa ufuna ungitshele. Yini into wrong oyenzile gossip? Into engiyenzile wrong Gaddafi ukuthi sengimuhle. Sengimuhle kakhulu. Hawu, nami sengimuhle. Nami sengimuhle sithando sami. Ha, Mizeni, babuke bayahagana. Nami bese cela ungihaga mama. Ngikucela. Ayayi nje musukuhala musukuhala uthanda izinto zabantu. Ungacabanga ukuthi ngoba kuhaga uGaddafi nawe uzohagwa ayibo. Ngiyafisa ukwazi ukuthi le Master uRam yakwenzani. Yazi awusangifuni ngempela wena Mizeni. Iyodwa kuphela into eyenza ukuthi ngingakufuni. Ingoba njalo wena uma kumele ukhulume nami ukhuluma ngabanye abantu. Eyi futhi nje Ah noma ungahamba Mizeni. Lento enamagoda nje. Ama barbie girl. Yo, kazi kwakhala nyonini la kuwena.